Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Usezotshalwa Ngesabatha undunankulu kaZulu intsha ye-IFP ithi idle amaningi esakeni kushenge. Kanti ke bavelile abasolwa ngokudlungula ingane encane. Lezi ke izindaba zokubumbana kwehora lesikhombisa kwi-1KZNTV zifunda usiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane sanibona. Njengoba kuqhubeka amalungiselelo okutshalwa kandunankulu kaZulu inkosi Mangosuthu Buthelezi okhotheme ngomgqibelo balokhu befike njalo ukuzobhonga emswaneni abaqhamuka ezinhlakeni ezahlukahlukene njengoba ke kubonakale amaqembu ezepolitiki etheleka kwaphinda ngene phakathi kwamaqembu abonakele kubalwa ke i-EFF, i-DA, i-NAFP kanjalo nobuholi be-IFP. Njengendlela yokuqhubeka nokukhalelana nomndeni wakwaButhelezi kwaphinda ngene njengoba kwedlule emhlabeni inkosi isisa kwaButhelezi inkosi Mangosuthu Buthelezi amaqembu ezepolitiki atheleke ngobuningi bawo namuhla ukuzobhonga emswaneni kanye nomndeni kanye nesizwe. Iphini likamongameli we-EFF umnumzane Floyd Shibambu ehambele kumndeni okwaphinda ngene uye benxusa iqembu leNkatha Freedom Party IFP ukuba ke liqhubeke nokubambisana lingaqheki phakathi njengoba sekwedlule emhlabeni umntwana wakwaphinda ngene. In the recent past or even in history, you realize that whenever the founding fathers of organizations, whether it's churches or businesses or an initiative or a program, whenever the founding fathers leave this earth, those who remain begin to fight amongst themselves. And that is the caution that we are giving to the IFP, that do not be entangled in unnecessary fights of egos as to who must lead. The IFP has got a president, has got a secretary general. They must work together to build the organization and take it forward, whatever it stands for. And it is important for the IFP to remain united in this critical juncture of South Africa's politics, because 2024 there's going to be change of political leadership in South Africa. And the IFP will play one of the most important roles in how we get to reconstitute government. Kanti umongameli we-IFP umnumzane Velenkosi Mhlabisa uyiphendule kahle inkulumo kaFloyd Shibambu njengoba ebeke ukuthi bazobambelela lapho umntwana kwaphinda ngene abashiye khona wathi kuzokwenxusa iqembu besebenze ngokubambisana kungabibikho uqheko oluzovela ngenxa yokungabibikho kwamntwana kwaphinda ngene. We want to express our appreciation. Let me begin with the message from the EFF. As a political party, we want to appreciate what we have done to come and express your condolences to the family and the IFP. We took the message that was directed to the IFP very seriously in terms of unity for the sake of the legacy of the Prince of Wapindange. I hope our ways in future will always come together with you as a political party, because we serve a similar constituency. Thank you very much. We are honored, and His Excellency is honored for the words that we have said. Elinye lamaqembu ezepolitiki elitheleka kwaphinda ngene kube iqembu le-Democratic Alliance i-DA liholwa ke umnumzane Johnston Hazen ongumholi wale qembu. Kwinkulumo ke nabezindaba umnumzane Johnston Hazen udelele ukuthi ke kuningi abakufunde kumntwana kwaphinda ngene kanti ke futhi nabo bazimisele ngokulandela njengoba kunjalo ukuqinisekisa ukuthi baletha uzinzo kuhulumeni waKwaZulu Natal kanye nasezweni lonke. I think he will leave a giant legacy. As I said to the family, I think generations to come will study and learn about Prince Mangosuthu Buthelezi when they study the history of South Africa. But certainly from our side, we've always had a very close relationship to the IFP. We've been in various forms of coalitions with them, and most recently now at local government level in KwaZulu-Natal, where we govern in around 13 municipalities together with them, and we're also now part of the multi-party charter, where VF Shlabisa has led the IFP very admirably through those negotiations. But I think that it'll be a long time before you can say the words IFP and not associate them with Prince Buthelezi. And we hope that the values and principles that he stood up for will light the way forward as the country starts to chart a new course over the coming
months and weeks as we head towards the next election. Umntwana uzuzifo indodana endala kaMntwana okwaphinda ngene ubese memezela izinguquko ngosuku lokutshala kwaMntwana okwaphinda ngene njengoba phambilini bekwaziwa ukuthi uzotshala ngoLwesihlanu kanti ke sekuvele ukuthi ke uzobekwa endaweni yakhe yokugcina ngosuku lwangomgqibelo mhla zi-16 kuMandulo ku-2023. Following this declaration, having considered all the logistics involved, a decision has been taken to hold the funeral on Saturday, 16 September. We would therefore like to confirm the following funeral details. The date of this funeral for Umntwana okwaphinda ngene will be Saturday, the 16th of September, 2023. The time will be 9 o'clock and the venue will be held at the Prince Mangosuthu Buthelezi Regional Stadium. The funeral is open to all South Africans, and logistical arrangements will be announced in due course. We also make an announcement in due course as to how South Africans can follow the proceedings online. Ezindabeni ze-1KZNTV kube umqondisi Myeni Ondini. Ubuholi be-IFP Youth Brigade kuzwelonke sebuveza ukuthi ziningi izinto ezithinta ukusebenzela iqembu ngokuthembeka nangenhlonipho oluzifunde kuMntwana okwaphinda ngene inkosi uMangosuthu Buthelezi obengumsunguli we-IFP. Lolu phiko luveze lokhu lukhuluma ke neziko lezindaba olundi njengoba kuqhubeka amalungiselelo okumfihla ngempela sonto. Lolu phiko luthi ijoka selisele nabo lokuthi baqhubeke babahola baqotho ukuze umlando we-IFP ungeke ucime. So nathi lokho sikufundile ukuthi ukuba umZulu fanele siyiqhenye siyigatshe ngakho futhi wasifundisa ukuthi kubaluleka kanjani ukuthi uma usebenze ngobuqiniso nangobuqotho phambi kwabantu. Lokho ke kuyinto esophila ngayo impilo yethu yonke ebuholini bethu ukuthi sibe qotho sihambise izimali zabantu ngendlela efanele lapho kufanele siyise khona. Njengompholo wabantu abasha njengoba phela eqenjini lenkatha siyanikezwe ithuba lokuthi sihole. Uzondo uthuma kukhona abanombono ohlukile ngomlando kanye nendima eyadlalwa uMntwana okwaphinda ngene ngesikhathi sobandlululo bayabanxusa ukuthi bayigweme inkulumo zabo kwamanje ukuhlonipha uMntwana okwaphinda ngene. Sizokhumbula isikhathi okwadutshulwa ngaso Hector Peterson kwi-uprising ngo-1976. Umntwana wayesefikile wazobatshela wahonisha ngisho uhulumeni ngaso sikhathi ukuthi kunengozi ezokwenzeka lapha neSoweto. But ngenxa ukuthi uhulumeni ngaso sikhathi wawungafuni ukulalela yagcina yenzekile ingozi ingane zagcina zisukumele zayilwela zagcina kushona abantu kushona ingane eziningi ezashona lapho ke including Hector Peterson. So umntwana akazebe umuntu oyi-instigator yokuthi kube nokulwa noma ngokubulana kwabantu. Kodwa iqiniso futhi sikhuluma ukuthi zikhona igameke ezenzeka ezazigcina zibe between abantu eindaweni eziclassify ngokuthi zayinomntwana ophinda ngene phakathi. Umbuzo nje simple. Uma bangakho abantu abafayo abafa igameni lokuthi bayinkatha. Izikhulu zenyuvesi Mangosuthu University of Technology eMlazi zithi ziyohleze ziwahlonipha amagalelo kaMntwana. His legacy is still with us, and I am very confident that for years to come his legacy will be with us. So with those few words, he was a visionary, but in my mind we will never forget him. The work, the vision that he had to establish this university in a township like Umlazi, and I'm repeating, a national asset that belonged to our children, doesn't belong to any of us, MUT, belong to the people of South Africa. So therefore, all of us will have to work hard and strive to make this university a better university, not only serving Umlazi, but also South Africa. It does serve South Africa, but also make a mark globally. Inkonzo yesikhumbuzo yeqembu izobanjwa usukwini lakusasa uLundi. Ngudeboko Sibisi wezindaba ze-1KZNTV ku-Channel 261 ngiseThekwini. Inhlangano efundisa umphakathi ngokuqonda intando yeningi i-Democracy Development Program
isizwakalise ukukhala kanye noZulu wonkana ngokukhothama kumntwana kaPhindangene inkosi uMangosuthu Buthelezi. USithembiso Madlala olilungu lalenhlangano uthi uButhelezi wabambe iqhaza elibalekile ngesikhathi ke ebambe njengosihlalo walenhlangano njengoba agqugquzela usikompilo lokubekezelelana ezinhlanganweni ke ezahlukahlukene ezepolitiki ezazingamalungu ayo. Waphinde ke waqhakambisa ukuhlonishwa kobuholi bendabuko. uMadlala usho kanje khuluma neziko lezindaba njengoba ke kukhunjulwa amagalelo embabazane mahaqa. Alokho eqhubeke njalo ukubatshazwa amagalelo enkosi yakwaPhindangene kulandela ukukhothama kwayo ngempelasonto njengoba inomlando omude. Abe Democracy Development Program babhunge emswaneni njengoba bethi ke okaShenge uke waba usihlalo walenhlangano eminyakeni eyidlule nalapho ke angena kungavumelekile uqoko komuntu ogqoke isigqoko sepolitiki. Kepha uShenge wakwazi ukubumbanisa amaqembu ehlukene ngokugqugquzela ukubekezelelana. Wayengena lana ezuShenge ezumuholi ngokobuholi bendabuko in as much as wayeyena umengameli weIFP. Kodwa sakunothisa kakhulu wayamkela wonke umuntu eusihlalo kukhona abeyinhlangano ezahlukene kwiboard. Ngisho ke ezuDDP inhlangano engachemile ngokwezepolitiki sasikwazi ukuthi simmeme eindaweni la uthola ukuthi khona mhlambe sinezithangabi zokubonisana amadalo ukuthola ukuthi khona inhlangano ezahlukene. So wagqugquzela kakhulu iculture noma usiko impilo lokubekezelelana ngozepolitiki ngenkathi esasebenza kakhulu la kwaDDP eusihlalo wakhona. Nami ngangakafiki ngaleso sikhathi ngifike esekuyela ngasemaphethelweni ithemu yakhe, kodwa ke safike sakubona lokuthi ke in as much as ebe political head kodwa akakufakanga kugxile kweDDP ukuthi ke inhlangano le sekuyinhlangano ethize mhlambe ezepolitiki. Sekuwumlando ukuthi ke inkosi uMangosuthu Buthelezi wandulele eLmagadahla bayo ngempelasonto ngosuku obekubanjwe ngalo umkhosi womhlanga. Ukukhothama kwakhe ngalolu suku kuphoqe ukuba isilo uMisuzulu kaZwelithini awunqamule lo mkhosi obekulindeleke ukuba ube yizinsuku ezimbili. Ukukhothama kwembabazane emahaqa kuphoqeke nokuthi kuhlehliswe nezinye izinhlelo eziningi. Sivulele izwi labo ubuholi bendabuko ukuthi kukwazi ukuthi buyikhulumele bona ukuthi ke inselelo ezikhona ilezi but ixazulwe babona ukuthi lezi sikhumbule ke futhi umsakazi nababukela ukuthi ke lenkonfa le iwumphumela wezithangameni eziningi esibe nazo nama workshop sifundisana nabo ubuholi bendabuko la bebeveza khona izimvo zabo. So inkonfa le inhloso enkulu yayo yokuthi ke nje kuzobheka ukuthi kungasetshenziswana kanjani nezinye inhlaka ezikhona zikahulumeni kanye nemphakathi. Singabala local government, sibale ama community based organization njalo njalo. So inhloso bekuyileyo kakhulu ukuthi ke iqhaza labo njengobuholi bendabuko. uShenge obephinde abe undunankulu kaZulu nokuyisikhundla abesesisingathe iminyaka eminingi kanti muva nje uzuzele ukuhlonishwa nokuqhakanjiswa isizwe sonkana samaZulu nezinye ngesikhathi ke esingatha ngempumelelo nobuqhawe uhlelo ke lokubekwa kwesilo esikhona njengamanje. uMadlala unxuse ukuba imbabazane ihlonishwe ngamagalelo ayo amahle. Siyazi ke ukuthi kuzoba nembono eminingi yahlukene, abanye bathintekile ngokuhle abanye bathinteka ngokungekuhle mayelana noShenge. Siyazi ukuthi begqoke igqoko eziningi kunesigqoko sepolitiki abesigqokile othola ukuthi bakhona ababesijabulela khona bebengasijabuleli, kodwa kunesigqoko futhi abesigqokile sobuholi bendabuko engicabanga ukuthi wamukeleke kuyonke indawo ngalokho okuyikona sigxile khona njengo-DDP njengamanje. Okunye futhi singakholwa ukuthi sikhuluma ngoShenge futhi obe ubaba, siphinde sikhuluma ngoShenge futhi obe statements, sikhuluma futhi ngobaba obe nalento esithi sense of humor maye phakathi nje kwabantu bekuba khona lokuzwana nokuhleka. So kufanele simbheke kuShenge ukuthi ke asigcine simkhuluma ngokwepolitiki kuphela kodwa sibheka namanye amaqhaza kubuholi bendabuko kanye as a statement njengombambi obebambe iqhaza futhi kuhulumeni okhona njengamanje. uShenge uzolondolozwa ngempela sonto ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Ake siye ngasezitolo sihlangabezena kanjani mesibuye ekhefini.
Asikubingelele siphinde sikwamukele KZN mongabe usanda kusibukela nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili namhlanje. Usezotshalwa Ngesabatha undunankulu kaZulu intsha ye-IFP ithi idle amaningi esakeni kushenge. Kanti ke bavelile abasolwa ngokudlungula ingane encane. Siphezulu isibalo sokuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane kwisifundo uMgungundlovu. Lokhu ke kuvezwe abezomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi kwaZulu-Natal ngesikhathi beyingxenye yombhikisho ngaphandle kwasenkantolo yemantshi eMpendle. Laba ke okungamalungu omphakathi kanye neqembu le-ANC babhikishe ngaphandle kwenkantolo beyofaka ingcindezi yokuthi ke abalisa abasolwa ngokudlwengula amantombazanyana bangayitholi ibheyili. Osonhlala kahle bathi sifunda uMgungundlovu sihamba phambili ngezigameko zokunukubeza kuphinde kuhlukunyezwa besifazane nezingane. Thina njengomgungundlovu siyi hotspot ye gender based violence no child abuse. Okunzima kakhulu ke khona ngoba lokho kulimaza kakhulu indaba yokuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanye nezingane. Oyikhansela laseGomane eMpendle uthi bathola emhlanganweni esikoleni ngodaba lokunukubeza kwentombazanyana. Lo mntwana lo uma ngabe uthola wenze uzothini ukuhlukumeza kwenzeke kuphi ekhaya kodwa kwenzeke kuphi na kuboka baba yena uhlala kuphi kwama. So icase yokuqala ke le uma ngabe sewuthola ke ngokulandelela siya police station ulokhuzana abasolwa baye badedelo ngoba ubanjiwe ubaba ngithi kwase kubanjwa nobani nomalume. Uthi kuma ngabe seyichaza kumseshi akubanga khona isiqi esizwakalayo kubani kubaba ke manje wabe sededelwa inkantolo yamgranta ibail. Ulokhuzana umalume wadedelwa ngebail ongaphandla ke ngebail ozovela ngomhla ka10 kuyona lenkantolo esikuyona kule nyanga ezayo. Kanti uphiko lwentsha lwe-ANC eMozisi belibhikisha ngaphandle kwenkantolo. Sizozwakalisa okukhulu kudabuka nokunganeliseki ngesenzo esenzekile endaweni yaseGomane la umntwana khona ona 6 years edlwengulwa ustepfather sakhe kanye nomalume wabo okuyabantu efanele ngabe bayamvikela. Njengoba abalisa babili sebavela enkantolo baphinde badedelwa kuphinde kwavela omunye namhlanje umsolwa naye osolwa ngokunukubeza intombazanyana. Enye ekhona ile eveze ukuthi uthe makubanjwe kubonakala esikoleni komunye wabantwana ukuthi umntwana kwenze njani ngokuthi bekhona kade bikile umntwana wabika kuthisha ukuthi hayi ngibone osibanibani ukhonto abayenze etoilet. Wayese ezobika ke kuthisha uthisha mengabe sebabuza ukuthi kwenze njani wayesechaza ukuthi hayi lento le siye sibone yenziwa ekhaya. Ophiko labesifazane eMozisi unqome umama onqabele umsolo kuba zohlala naye uma engasadedelwe ngebheyili. Kuthe noma sekwenziwa uphenyo uma eveza ikheli lo lapho ekufuna lahlale khona uma wakhe omzalayo wathi cha yena akamdingi ekhaya. Sifuna omama banjalo ke abakwaziyo ukumela iqiniso ukuthi umntwana wakhe noma ngabe kuthiwa wenza into enjani angabi nayo imsiko yokuthi umuntu umenza into errong emntaneni ebesethi uzomfihla. Ziningi izigameko zokunukubeza ngokocansi eMpendle. Ewadini yami kuke kwadlengula ugogo wabulawa washiswa nangamanzi. Kunecala elikhona njengamanje lapho kudlwengulwe ikhona ingane encane sisahamba lawo macala njengoba usibona sila. Amacala azobuya enkantolo ngenyanga ezayo. Ezindabeni ze1KZNTV ngu-Ayanda ngisempendle. Njengoba iviki lomhla zili-14 kuya kumhla ziyi-15 kuyephezulu laziwa ngeviki ke lokugqugquzela abantu kuba ke balungisa izincwadi zabo zamafa. Isazi-ke sezomthetho uPhiwe Kuhle Mathenjwa uthi isizwe-ke sabampisholo sasalela-ke emuva kakhulu ngolwazi oluthinta-ke udaba lokubaluleka kwale ncwadi. Kanti-ke ingezinye zezinto ezibalulekile ukuqinisekisa-ke ukugcina ukuthula emndenini eyahlukahlukene. Kanti-ke futhi uthi-ke kakuyona into yabadlezambane likaPondo kuphela. Umkhakha wezomthetho ugqugquzela ukubaluleka kokubhala kwezincwadi zamafa njengoba kuqale iviki eliqondiswe kulomkhankaso obizwa ngeNational Wills Week. Indlu empisholo isalokhu iqhubeke njalo nokuvela njengabasilela emumva ngolwazi oluthinta lokhu. Isazi sezomthetho sithi kubaluleke kakhulu ukwenza lolu hlobo lwencwadi ikakhulukazi njengoba iningi labantu liqhubeka nokuthuthuka kwesimo sezimpilo zabo. Indle emnyama kakhulukazi suke igqugquzelelwa ngoba kusengathi asikaqonda ukubaleka kokwenza will. Umuntu umedlula ke emhlabeni udlula ngeindlela eziwu2. It's either une will noma kanayi will. Sithi interstate no testate.
Now umune will iwili sizothi baleke ngendlela yokuthi isho yonke into wena usuku uyifisa. Ngisho umuntu ozoba umgcini mafa uyakwazi ukumqoka kuyiwili yakho ukuthi kuzoba ubani. Ngoba ungamqokile, ungabanga naye iwili. Inkantolo izokuqokela ukuthi ubani ozoba umgcini mafa. Engenzeka futhi kufanele ukuthi akafake lento esibiza ngebond of security. Kanti umenze iwill uyasho ukuthi ubani ozoba umgcini mafa futhi akangayifaki ibond of security. Okunye futhi okubalekile nokusemqoka ukuthi iwill akuyona abantu abadla izambane likapondo kuphela. Nathe simpofu siyayenza iwill. Uyasho ukuthi iradio yakho ufuna ekuba. Uyasho ukuthi inkomo zakho ufuna ukuthi zithole ubani. Ngoba konke lokho ungakushongo, ngisho izingane zakho uyishiye engcupheni ukuthi azisale zilwa, zisale zibanga, zingaqondi ukuthi yini kahle kahle. Abanye baze babe namalungelo angekho ezimpahleni zomuntu osuke ngasekho. Phambilini uba nencwadi echaza amafa noma ke echaza ngofisa kwenzeke ngezinto zakho uma kwenzeka udlule emhlabeni bekuthathwa njengento yabadla izambane likapondo. Kepha uMathenjwa uthi ke lokhu kuyimfundisoze njengoba kukuningi okungafakwa kulolu hlobo lwencwadi. Ngayo ke lencwadi kuhloswe ukunqanda emdontsiswano kwabashadile, imindeni nokulawula ke indlela yokuphathwa kweimpahla zongasekho. uMathenjwa uchaza ke ngezigameko zokuphikisa kwayo incwadi yamafa. Now asisho ukuthi will invalid ngenxa yokuthi izingane zami azikho happy ngokuthi ngibhale abangani bami. Lokho akuyenzi will ukuthi be invalid. Into eyenza ukuthi will ibe invalid it's if ingalandelanga indlela ekufanele yenziwe ngayo. For example, aku-initialwanga each and every page. Mhlambe kuyabonakala ukuthi akasayini kanje usibanibani lo osewumufi mhlambe hayi la kwenzeke ukuthi nokuthi. Other than that, i-will can only be said invalid ngalezo zinto. Kodwa nanokuthi asuphikisa u50% walosu ushade naye. So uma usubhale yonke into wabhala thina siyaqoqa siqoqe bese sithi u50% makuthi ubushado in community of property awubuyele ngapha kuphela. So imndeni kokunye isuke bangavele into engezukuyandawo kumane kukhuluma nje kwasekhaya ngoba iwill ayishintshi isuke imile unless you are going to prove lama points engizama ukwasho ukuthi aku-initialwanga each and every page kufojiwe lana and so on and so forth. But other than that, generally speaking, you can never just say will umuntu invalid. Njengoba kuqhubeka lo mkhankaso umphakathi uyaqhuquzelwa ukuba uvakashele izikhungo zabameli njengoba ke ukwenziwa kwazo kumahala. Yize ke kuqhuquzelwa ukwenziwa kwalezi incwadi kuxwayisa ngokugcina imininingwane ebalekile iyimfihlo ngenhloso yokugwema izingxabano. Uthatha leyo proof ozoyithola wena yokuthi kunommeli osibanibani lapho eniyothola khona iwill ayifihlwa lezinto. But into ifihla ufihla ini iwill awuyifihla ukuthi ikuphi. Bayazi ke bona ukuthi nje angadlula uphiwo sithinta ummeli usibanibani abangasho ukuthi ngishiye ini kubani ngoba lento engishoyo sisenakho ukuba ijudgment yethu be clouded one reason for another. Ngizokwenza isibonelo nje ngengane yomfana ekhona ekhaya. Ubaba ngasho kanjani ukuthi imoto ishiya kimi ngiyintombazane. I-understanding is that silindele ukuthi imoto izoya kubani kumfana. Kanti ubaba yena uyazi ukuthi vele lo owumfana mhlamba akakwazi ngisho ukuphatha kahle impahla and yena yini beyihlosile ngalokho uyabo. So sisuke singafuna ukuthi futhi abasale laba bantu bexabana esekhona naye. Ezindabeni ze-1KZNTV kube kuntomkhona Mvubu eThekwini. Uvulwe kabusha ngempela sonto umgwaqo R102 South Coast Road eMlazi nowavalwa ngesikhathi ucekelwa phansi ngenxa yezikhukhula zango-April ngonyaka owedlule. Imeya yomkhandlu eTheku uMxolisi Khawunda uthi ukulungiswa kwalomgaqo bekudingeka kakhulu ukuze ke kuphele isiminyaminya sezimoto njengoba ke bese kunomzila owodwa ophuma eMlazi. Uvulwe kabusha umgwaqo R102 South Coast Road eMlazi eThekwini ngempela sonto ucekelwe phansi ngesikhukhula zango-April ngonyaka owedlule. Umxolisi Khawunda imeya yeTheku uthi ukuvulwa kwalomgaqo kuzolekelela ukunciphisa isiminyaminya njengoba lo mgaqo kuphithizela kakhulu futhi kusetshenziswa ngabashayeli angaphezulu kwezikhulungwane ezimbili ngehora.
Kubalulekile ukuthi R102 siulungise ngokusheshsha ngoba inkampani ezifana njengoToyota zathi zizothutha kuleli dolobha uma lemigwaqo enjengale ezobambezela ukulethwa kwempahla zabo nomkhiqizo wabo ingahambi kahle. Sawusheshisa ke lomgwaqo seqalile ke last year sisubhothulile manje ngakho okubalulekile ngalomgwaqo ukuthi uzoqaqa itraffic ebinkulu kakhulu kubantu base South, abantu basemlazi, abantu abangena ngaphakathi eMega City kuzokwenza itraffic unlockeke. Ngaphezulu kwalokho umnotho imboni eziningi eqasha abantu abayiningi la eThekwini zizinze la eSouth. Sizoyigcina lo msebenzi ngoba izinkampani zihappy ngokuthi lo mgwaqo sewulungisiwe, imikhiqizo yabo izoqhubeka ihambe ngesikhulu isivinini. Lo mgwaqo ke kwaphoqa uvala ngemuva ukuthi ke ulimale ngenxa yesikhukhula. Ukhawunda uthi konke lokhu ke sekungumlando. Umonakalo labo omkhulu kakhulu ngezikhukhula bekungama sinkholes ngaphansi kwebridge la wawungekho umuntu ekuphuma umgwaqo kokunomgodi omkhulu. Ngakho bekufanele siqale phansi ngendlela abakhe ngayo engineer bethu befanele besebenzise ubuchwepheshe babo ukuthi beqinisekise yonke into abazoyenza namasu namaqhinga abo akwazi ukuthi akhe infrastructure resilient okuzona makufika ezinye izikhukhula engaphinde futhi nomgwaqo uguguleke kalula nje bakwenzeka. Ngakho bakwenze konke okusemandleni. Siyababonga abasebenzi bethu ngomsebenzi omuhle abawenzile ukulungisa lo mgwaqo. Njengamanje sukulungela ukugaya umnotho kodwa le ntuthuko siyiqhumanisa naleli pipeline eliseduzane kwala sikhona abantu ababethi ipipe likakhawundi elinukayo. Njengamanje silungisile akukho phunga elikhona ngisho iperfume yakho ifakile yezwakala mawudlula la. Lezigezi indaba zo1KZNTV ngengusamukeliso Nqulunga kuseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze kanjani nengosi yezomnotho masibuyemva kwekhefu. Siyakubingelela sokwamukela ke mongabe usanda kubukela izindaba zethu. Yamukela ke nazi izihloko zezindaba ezihamba phambili. Usezotshalwa Ngesabatha undunankulu kaZulu intsha yeIFP ithi idle amaningi esakeni kushenge. Kanti ke bavelile abasolwa ngokudlungula ingane encane. Ake sikubhekele ingosi yezomnotho. Irandi lakuleli liu 18 rand 89 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u23 rand 63 cent maliqhathaniswa nopondo waseBrithani libe u20 rand 28 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona li$1919.94 cents i-ounce kuthi uwelo ongahluziwe ube u$90.64 cents umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlali wakulelo ihlabane se-wheelchair tennis uKhuthatsho Mojane sinqobe isicoco saso esikhulu salomdlalo emhlabeni ngokudla ke umhlanganiso emqhudelwaneni besifazane abadlala ngababili we-USA Open eNew York ngempela sonto. uMojane nabehambisana naye waseJapan uYu Kamich badlele isicoco bengawudlalanga wamanqamo ngenxa ke yokugula komunye abadlali akade kufanele ke bebhekane nabo. Lesi ke isicoco sesibili seGrand Slam esithathwe nguMojane noKamich kulonyaka kwaziseke baqale ngokudla iFrench Open ngoNhlangulana lapho ke beguqise uDeJotte Maria Florentia Moreno kwamanqamu. Ake sibhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ayike KZN ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeza kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.